Ngiyakubingelela ke mbukeli weMashelela TV. Namhlanje uhleli nengilosi encane uPetronella Bongiwe wakalanga osemlazi. Igama lesingisi. Ngithanda kabi igama lami ingilosi encane le. Hayi ke kodwa ke emhlabeni ke ungaba ingilosi encane kodwa abantu bangakuboni ingilosi encane. Ngoba umuntu into enhle akakwazi kuyibona mephambi kwakhe. Ngikhuluma kanjalo njengoba ngikhuluma ngestory esibhlungu esenzeke empilweni yami. Ngiyethanda nje wonke umuntu wesifazane noma owesilisa osesimeni sokuba sothandweni yedwa azitshela ukuthi ukwi-relationship kanti akuyona i-relationship uArawusekho sekhona i-relationship. Ngiphuma lapho ke mina njengamanje iminyaka ewu18 ngitshethi ngishadile kanti ngishade ngedwa. Njengoba ngeke ngasho ukuthi uma kwesinye isikhathi ube sothandweni ube semshadweni uzitshela ukuthi ukwi-relationship and uzitshela ukuthi njengoba wena ukhiphe lonke uthando nalo naye wenze okufanayo kanti usothandweni wedwa. Inkinga oyithola usubhekana nazo uthola ukuthi kwesinye isikhathi isimo sengane umthwalo wonke ubheke wena yena umekhiphile imali uqedile kuze kuthi kwesinye isikhathi even idingo zakho uthi mangabe umtshela ngazo abone ngathi umthwesa umthwalo. Ngizobeka nje kule story engifuna ukukhuluma ngaso ngizobeka iphuzu lokuthi kwesinye isikhathi ukubambisana maku relationship noma usemshadweni noma ngibeke ngesizulu ngithi musothandweni kubalekile umhlonipha umuntu onaye nokuthi umazise nokuhlonipha imizwa yakhe okokuqala lokho. Kodwa ke kwesinye isikhathi sithola sisesimeni sokuthi uthi ukwi-relationship nomuntu kube khona abantu abakufonelayo bakutshela ukuthi sihleli nendoda wena uhleli neringi ave sibhlungu isimo esikanjalo. Istory esisha ngifuna ukukhuluma ngaso ngizokhuluma nje ngento epersonal eyenzeka kweyami impilo. Ngizonxusa nje umuntu wesifazane noma owesilisa ozibonayo ukuthi akasekho esimeni sokuthandwa ngendlela eyanele. Ngicela uyikhethe wena ngokuphelele ekutheni ungayihlaleli into oyibonayo ukuthi ayisahambi ngendlela eqale ngayo. Ngichaza ukuthi kwesinye isikhathi uthi usemshadweni kepha umyeni wakhe bekukhombisa ukuthi kunabantu ababalekile kunawe awusabalekile kuphakathi kokuthi kubaleke umndeni wakhe noma kubaleke omunye umuntu wesifazane noma omunye umuntu wesilisa. Mbukeli asikho isimo esizima njengaleso and mina into engiyaziyo ukuthi awukho umgqomo ongacwali. Ngicela ukuthi nje uma usuzwa ukuthi akusahambisani nawe ungabekezeleli into ekuzwisa ubuhlungu, ungavumeli ukukhala usuku nosuku, ungavumeli into eyehlisa isithunzi sakho ngoba kubhlungu ukuphila impilo oyibona kahle uthi akusesiyona yakho. uNkulunkulu usidalela ukuthi sijabule sonke, uNkulunkulu usidalela ukuthi sibe nempilo enhle nemnandi. Mbukeli weMashelela kunezitori ezintsha eziningi eziqhamukayo mayelana nempilo yomuntu. Niyazi ukuthi isikhathi esiningi empilweni yomuntu abantu abaningi bakhala ngezimo ezinzima ababhekene nazo empilweni. Kakhulukazi lezi zimo ezinzima ziqhamuka mayelana nokuthi umuntu ayikade engene othandweni ezitshela ukuthi uzophatheka kahle kungahambi ngendlela yena kade efisa ngayo. So nawe awukuthi mbukeli unako ongase usidinge ukuthi sikhulume ngakho okwenzekile empilweni yakho noma ofisa kunomuntu ofisa ukumsiza ombonayo ukuthi usesimeni esifanayo nalama topic esiwabekayo ukuthi ngabe uphatheke kanjani othandweni okulona noma mhlambe ufisa ke ukuthi sikunike indlela ngoba kukhona abafisa ukuphuma abazi bazobheka ngakuphi. Kukhona abasemshadweni bafisa ukuphuma bahleli kaBhlungu kodwa abazi bazophuma kanjani. Kukhona abasebudlelwaneni isimo asihambi ngendlela abafisa ngayo. Inkinga yabo abazi ukuthi yini into engabasiza. Engakusiza ke mbukeli iMashelela ukuthi ikunike indawo ukuthi ukhulume ukuze usizakale ngoba
mawuhlele ekhoneni uzoyithola kanjani uhlele ekhoneni. Kodwa once wakhuluma bakhona abantu abangaqhamuka asho ukuthi mhlawumbe mawukuthi awunabazali udinga indawo ongayokhosela kuyona ukuze uphephe, ukhona umuntu ongaqhamuka akusize ngendawo. Noma ngabe mhlawumbe udinga indlela noma udinga umuntu ozokhuluma naye mayelana nesimo obhekene naso, ngoba kwesinye isikhathi ukukhuluma kukwenza ukwazi ukuthi uthole inqubekela phambili. Ngingakubekela nje kancane esami istory, mhlawumbe lokho kuzokwenza ukuthi kube lula nawe ukuthi ukhulume ngesakhe story. Mina ke bengiseminyakeni eminingi kabi kowami umshado, kepha indlela engiphume ngayo nami angiyazi. Kunamhlanje ngiyafisa futhi ukuthi ngazi isizathu esenza ukuthi ngize ngilimale, namanje angazi. Kodwa ke angeke ngizenze umuntu ongcwele, ngoba phela ngiyazi ukuthi khona abazothi wawenzeni. Ngimbuza ngihlezi ngiyithola leyo, abantu abangibuzayo ukuthi wawenzeni azakulimaza. Kwesinye isikhathi ke umuntu mangabe esefuna indlela yokuphuma empilweni yakho, ngoba mina ngangihlezi ngisho ngithi mina mangizwa umuntu wesifazane ethi kade eshawa, ngithi mina ngeke ngihlalele induku, ngisho ngingathiwa ngishawe ngepame yodwa mina ngiyophuma. Kusho ukuthi lokho kwamnika i-idea yokuthi if ngingamshaya iyona ndlela engingaphuma ngayo. Angazi, ngoba kwesinye isikhathi uyikhuluma into phela kanti umuntu usumnika i-idea ukuthi nayo into kumele uyenze ukuze aphume empilweni yakho. Kwaba kona ukuthi nami ngibona ukuthi kusho ukuthi akusafaneleke, ngoba ngempela ngicela ukuthi singayibekezeleli abuse. Akaze kube mnandi ukuthi ulimale. Umuntu mekuthanda awuyilimazi into oyithandayo, ngeke uzumlimaze into mangabe uyithanda. Nomuntu ke ngokunjalo ukulimaza kanjani umuntu aphinde egameni lokuthi uyakuthanda. Ngizothi mangichaza nje kwesami story, mina kubhlungu ukuthi ngalimala phambi kwabantu abami. Namanje leso silonda asisoze saphela. Ngeke ngithi mangithula ngicabanga ngibuka igazi lami lophuma ngomnyango, ngizibuza ukuthi ngabe yona impilo uNkulunkulu anginikeze yona, ngabe ngiyadeserve yini leyo mpilo. Ngakhetha ukuthi ngizikhethe mina kunokuthi ngikhethe ukuthi ngihlale la ngibona khona ukuthi angisadingakala. Ngiyaza kulula ukuphuma kumuntu usunikele impilo yakho yonke kuye. Ngiyaza kulula kakhulukazi futhi ke masu abantu abaningi uyabala iminyaka athi ngina 10 years ngineminyaka emingaka. Mina kwakuka 18, kepha ngawubuka lo 18 ukuthi no sekufanele. Yabona ukuhlukumezeka kuthatha yonke iminyaka le yenjabulo kuyigoqe kuyikhiphe ngomnyango, kusale lebhlungu ephambi kwakho yokuhlukumezeka. Ngakho ngiyacela mbukeli wemashelele, if isimo singasahambi ngendlela esaqala ngayo, ngoba kuba mnandi ayahambeka kona, kodwa masubona ukuthi sekuwena usuhlezi ugula, ngoba ngalesikhathi lesi umuntu enza izinto ezibhlungu uyagula emzimbeni. Kodwa ulokhu uthi hayi indlela ngikhombisa ngayo uthando, hayibo ukuthanda kanjani umuntu ekushaya ube no blue eye ulimali uziyola lesibhedlela. Mina ngazibona ngathi mangibuzwa osisi ukuthi uyambopha yini, ngathi cha ngiyaphuma. Bangangikholwa ngoba thina abantu besifazane isikhathi esiningi uma uthi awumbopha umuntu usuku usazobuyela kuyena, bangangikholwa. Kepha yilapho la ngathatha isinqumo embhedeni wasesibhedlela ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Mina ke ngiyigwala Nkosi yami, mhlawumbe nakho lokho okunye okwangisiza, ngoba ngabona ukuthi mangabe ngiqhubeka kusho ukuthi ngizoba negreshi, ngizolimala, ngizoba njani. Ngabona ukuthi mangabe ukuthi ngasadingekala endaweni, ngicela ukuyikhetha mina. Ngazikhetha, ngakhetha impilo yami. Kwakungelula, hayi angeke ngize, ingakho abantu abaningi kungelula ukuphuma entweni, ngoba ngalesikhathi mase uyitshela ukuthi impilo yakhe iyaqhubeka la ifadabala khona ave kunzima ukubuyela emuva. Kepha uNkulunkulu uyakunika amandla okuqhubeka, ngoba wanginika ngakwazi ukuqhubeka, ngakwazi ukuphila nabantu abami. Kodwa kubhlungu kunakho konke ukuthi ngalahlekelwa ikona konke ngaleso sikhathi, ngoba ngadlela umuzi, ngaphelelwa umsebenzi. Ngaso lesi sikhathi senkinga kwaba kuningi empilweni yami, kwaphayelana kangangokuthi ngagcina
ngizithola ngikwi-depression engangokuthi ngaze ngavaleka amehlo. Ekuvalekeni kwami amehlo nami angazi kwenzekala kanjani, ngoba ngalala nje ngiright, ekseni mangithi ngiyavula amehlo awavuleki. Ngayithola ukuthi inkinga engiba nayo ngivuvukele, avuvukela amehlo abovu. Ngithathwe ngiswe ebhedlela, ngangingena ngiphume ebhedlela ngesikhathi esibi futhi isikhathi sika COVID. Lapho engagcina sengithola no COVID. Ngithola uCovid nje vele ngivalekile amehlo, ngiphinde futhi ngaba nenkinga yokuthi ngidinga umuntu ozonginakekela. Kwamele ukuthi undodakazi ehlenyuka nami ebhedlela ngoba abangi-admit. Kunalokho ngifike ngijove ngigoduke, ngikhishwa amanzi ngigoduke. Kwaphela umsebenzi kuyena, nami angisasebenzi naye akasasebenzi. Isimo sinzima la, ngizokhishwa nasendlini. Uyacabanga ukusuka kwindlu e3 bedroom kuza ka2 room. Ngila kwaqala khona ke kwanzima yonke into, ngabona engathi umhlaba umile ngangifisa ukufa ngaleso sikhathi. Kepha ke ngoba uNkulunkulu konke ukwenza ngesikhathi sakhe, kwangiphoqa ukuthi ngiphile abantwana bami abathathu. Ngazama ngayo yonke indlela, kungelula. Ngibona futhi ukuthi ngathi hayi ukuthi ngangibona ukuthi ngathi nginhlekisa, ngaphenduka inhlekisa futhi okwangempela. And okubhlungu kunakho konke, basuke bekhona abantu besifazane ababona ukuthi wena mawukhetha ukuphuma emshadweni uphuma ngoba vele buvele ungathanda ukuba kuona, ophuma ngoba vele uyigwala, ophuma bazi bakutshela ukuthi usuhlulwa nje ukumkhanda. Ulikhanda kanjani uthando ongazange uzudale wena? Why uzozukhanda? Kanti wawumbizile yini ukuthi akeze azokutshela ukuthi uyakuthanda, uzozumkhande nje ngoba phela yonke into yakhe umdali. So mase kufika isikhathi sokuthi uphume, bonke ukuthi uphuma uphila. Mina abantu babengibiza ngegwala, bengibiza ngesilima, bengibiza ngayo yonke into, kodwa mina ingaphakathi lami la ngitshela ukuthi ngiqhawe ngoba ngitholile ithuba lokuphila okwesibili. Ngabe nawe udinga ithuba lesibili lokuthi uphume uphila? Ngoba kunabantu besifazana abangenayo ingalo namhlanje, abanawo amehlo. In the name of love, ngabe nawe igama lothando likukhombisa injabulo noma likukhombisa ukukhala zonke izinsuku? Kunabantu besifazane abangitshela ukuthi akasakwazi ukulala engashayiwe ngoba meke wakhala ulala kamnandi. Angazi ngabe ukhetha ukuthi ujabulise yena wena ungajabulanga, noma ukhetha ukujabula wena na? Uzoyibona inamba yeMashelela TV mbukeli, usithinte makuukuthi nawe uyafisa ukusizakala. Kodwa mina engikufisayo, asikhethe impilo yethu, noma ungazi ukuthi mawuphuma kulobo budlelwane uzodlana, noma ngabe kuthiwa awazi ukuthi uzohlalaphi, noma ngabe kuthiwa awazi ukuthi yini ozoyithatha uhlanganise nani. Unabantu besifazane abangakutshela usizi odlula lolu lwakho, njengoba ususizwile sami story. Mhlambe wena esakho sincane, mhlawumbe awunangane. Mina njengoba ngikutshela ngaphuma nabantwana abathathu, ngalahlekelwa yikhaya lezingane zami. Okumanje ngizama konke okusemandleni ukuthi ngibuyisele abantwana ikhaya labo. Lapho kubhlungu ngoba ngilibuyisa ngedwa, anginamuntu ongilekelelayo. Kepha ke mawunethemba nephupho lempumelelo, konke kuyenzeka. Ngiyathemba ukuthi uzosithinta uze nestory esizokwenza ukuthi sikwazi ukuthi sikutholele indlela ongasizakala ngayo, noma sikutholele umuntu ongakhuluma naye akwenze ufile kangcono, ngoba ayikho into ebhlungu njengomhliziyo ehlephukile. Sibaningi siphila nenhliziyo ezimahlephuhlephu, kodwa mosibona sihamba awukuboni konke lokho. Ngobani? Usizi lomuntu alibhale ebusweni, kepha esenhlizweni.